Mina ngokuphilani ngwamajoni. Sintshontshe imoto la Cha, driver. yadlula ngisathula. Mina nguDave wakaDlamini. Kuphi le ndawo? La eMkhambathini esikoleni eMcoseleni. Wena Nami ngwangasemcoseleni kodwa kwamajoni. Ngakwasenkamba. Maqonqo ngithi. Eh. Chaza kwenzakaleni? Emotweni ithola kanjani imoto ifika kanjani kunene? Sirequestile saphuca udrive imoto. Khuluma uxaxake umlomo la. Sirequestile saphuca udrive imoto. Umfowethu lo munye besihamba nawo ubalekile. Uye Anisuke emalayitheni lapha. Uye wamgwaza wasibaleka-ke mase simfika la. Na strip imoto niyisaphi? Njani strip benoyidayisela bani? Besitrip imoto sisudayisa amaphathi. Benoyidayisela bani? Besigakabi naye umuntu Udaki wena usuna njalo wathi ushilo ukuthi benoyidayisela bani? Utheni benoyidayisela ba wena? Esizodayisela uNtando wakaZulu. Ngobani? Ngobani? Ngoba unemoto enje esi esilimele. Uthini wena? Abesoyidayisela uNtando wakaZulu. Nithini ngale moto yomuntu esenenze nje? So so sozama ukuyilungisa lokho. Nizozama Soyilungisa lokho kuzolungiseka. Kumele kuthele. okuzolungiseka. Lalelani, angithi manje siyahamba siyemakeni. Niyokhuluma ukuthi le moto nizoyilungisa nabazali benu. Nibatshela ukuthi nintshontshile. Akukho kuzofika kushintshe lapha. Ngeke kushintshe. Kodwa mina ngicela manje wasifike ekhaya akekho umzali. Unobani? Njengamanje ngihlala ngedwa. Wena uhlala nobani? Khiye wesandla umntwana. Mina ngihlala noma. Wena Abakhona. usebenza baba wakho. Baba ubaba akasebenzi usanda kuqashwa. Akasebenzi, usanda kuqashwa. Gaqweni. Wena uma ukusebenza phi? Senza emgaqweni laba abalukhulu laba Pho imali imoto yomuntu lena uzoyilungisa ngayiphi imali? Asesibamba amatoho. Umfowethu usenze ekumbini. Uthe uzoyilungisa ngayiphi imali? Udrive ikhumbi? Yebo. Uthe uzoyilungisa ngayiphi imali ushilo? Drive ikhumbi. Phina lokho okushilo. Yekaba. Sesodayisa iveni nje. Uyibonile iMalawi ihambile. Uyibonile iMalawi go home. Yesterday uyibonile. Ngime efasitereni between i-second and third floor. I-mesh efasitereni yakhishwa nefasitela liphukile. I'm standing here ngoba ngifuna ukuvela ngaleli fasitela ngikubonise ukuthi i-proof yokuthi udoti ogcwele la phezu kwamakhishi.